Sekwenzeke isibhicongo sengozi kwashayisana imoto ethutha izingane zesikole kanye netruck kwashona abantu abangu-8. Mbukeli, ake ngibingelele kanti engikuphathele zona kuleli hora zime kanje. Kwenzeke isiphihli sengozi emgwaqeni ku-N2 ngasemandeni esifundazweni saKwaZulu-Natal ngesikhathi kushayisana imoto kaMalomo wezingane idudulana mathupha neLoli. Kube sekushona abantu abangu-8 kanti wembukeli abezimo eziphuthumayo babezele endaweni yalesigameko. Ilapho khona bafika baqinisekisa ukudlula emhlabeni kwabantu abangu-8 kanti wembukeli abanye bebese bephuthunyiswa esibhedlela esiseduzane ukuyothola usizo oluphuthumayo. Mbukeli imbangela yale ngozi namanje ayikaziwa, amaphoyisa asaphenya. Bekuyizona-ke lezi ebengikuphathile zona kuleli hora. Bekuvo lakho ku-comment section. Ngizokubona kwenye video elandelayo sengiphuma kanje. Usale kahle.